Ayeye eNtuzuma ayeye. Ake sisho sonke ngapho ayeye eNtuzuma ayeye. Ngathi umkhonto wesizwa nothandi la eNtuzuma. Yaze Rustenburg abantu bebesho kanjani? La bathulile la. Ayeye eNtuzuma ayeye. Ayeye eNtuzuma ayeye. Ngathi kumele nginikele ngamabhaya awu5. Ake ngibone abantu abazomemeza kakhulu. Hayi omama kumele nginike omama, bapho mama. Bapho mama. Bomama ayeye eNtuzuma ayeye. Nazoke. Amabhayi ne. Zobanika omama ba awu5 manje ningilandele ne. Right ngiyanibinge nabo mama ya. Nabo mama bafunekayo. Walanda mfana u5 mfana. Walanda u5 amabhaya u5 emotweni so nikeza. Right ngiyabingelele eNtuzuma ma comrade. Asenzeni kanjena ke eNtuzuma. Nansi ibambeni la. Ibambeni ma comrade. Into ebalekile njengamanje kumele niyenze. Sesiwinile ngake ngasho ngithi. Sesiwinile ngithi. Okugcina nje kumele nikwenze. Ngomhla ka3 nangomhla ka4 kwenziwani? Kuyaregister ngithi. Nonke nibhalisile. Nama member ngithi. Sekusela ukuthi ni register ini ukuvota. Mangidriver ngiza la. Ngibona imgodi emkhulu la ezantsi imgwaqo ulungisiwe. Irresponsibility yakhe uNC ngabe uyenzile leyo nto abayenzanga. Bathatha imali bathenga imoto angithi. UMK uthi uzolungisa yonke leyo nto. UMK uthi amabhazari wabantwana uzoninikeza back. Angithi so njengamanje wonke umuntu ngomhla ka3 nangomhla ka4 siyaphuma senjani siyoregister. Nibayeke mabenilwisa ningabaphenduli bayithatha personal. Nina niya actor, action speaks louder than what? Words. Amandla. Amandla. Wesizwe viva. Viva mkhonto wesizwe viva. Siyabonga kakhulu mama lana kumele banikwe angazi ukuthi uphi umfana. Kumele banikeze amabhayi. Angimazi nanka amabhayi eza u5 1 abonga maba u5 la. Nibanikeze ngiyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga.